Awuthi ngeke ngiyizume inkunzi beyidlakaza. Ngiyayizuma-ke manje isesteringeni. Kwenzakalani sikephi? Ngibona kugcwele izizwe zonke. Kwenzakalani namhlanje ebuhleni bamaNazaretha? Cha-ke endaba enkulu futhi beyidlakazi bekhona igcwele umuzi wasebuhleni indaba enkulu ivulela ekseni emzini wayo phezulu ngoba ngicabanga ukuthi wonke umuntu manje useyazi ukuthi indaba enkulu akuyona ikhamera noma iTV indaba enkulu uShembe unyazizwe. Amen. Ngakho-ke njengoba siyilana nje uShembe ukusuka ngoFebruary suka kuJanuary uhambe wonke umhlaba ehamba eshumayela lezi ndawo behamba kuzona ethandazela abantu bephila. Emva kwaloko labantu ke sebeyaqoqeka konke lo mhlaba ke sebezobona ikomkhulu lasebuhleni la izindeni la kukhona ubungcwele. Sebeza ke manje ingakho ke kugcwele yonke le ndawo kukhona amadokodo nesilo phakathi komuzi sesifikile isilo sakwaZulu. Nobayede khona ungaphakathi manje ubayede ungangezwe lakhe khona la ngaphakathi ngamanje. Hayi kezwakala manje ke mhlawumbe ngase ngibuza umbuzo owodwa. Uma labantu sebephindele emakhaya bazobe behluke ngani kunabantu abangezanga la ngoba ke kuthiwe nibuyile nje mhlangane nisafana nathi. So yini efika ihluke ngalabantu abaze kuShembe kunabantu abangezanga kuShembe? Umehluko uwodwa ukuthi la ekhaya umhlaba uyagula kakhulu. Izinto la ekhaya ngokunyathela ngegcekeni. Ngaphandle kokuthi kuthiwa uze wafika wabika kuShembe. Ngokunyathela egcekeni omunye uthi noma degula aphile ngokuthi nje ubone isigqoko sidlula engambonanga uShembe eqaqala ebona nje isigqoko sipheshe ebese eyakwazi ukuthi aphile. Ngokunyathela omunye ubunyathela lomhlabathi nje ngobungcwele ebese yaphila. Omunye azafike kuyena uShembe omunye afike embengeni. Uthi noma esebuyele ekhaya ke manje entweni yade imhlupha ifike ilunge. Omunye ufika la kanti ade lalela ukuthi hayi impela ngeke azawuqede lo nyaka. Kathi uyafika emva abantu bashone ngapha nangapha kuphele kanjalo yonke lo. Ngakho ke la ukufika kwabomuntu la usuke nabadala abangasekho bezokujabulela ukuba khona kwabo. Ngakho ke ngesikhathi esefikile la uyabona nje ake ngigalekise intombazane ngonyaka odlule la iyahayiza. Intombazane yahayiza basesondela abashumayeli bayabuza abashumayeli ukuthi hawu ukhalelana nentombazane base kukhuluma ugogo wayo kuyona ngaphakathi. Uthi ugogo wakhe lo akaguli kahle hle lona kwathi ngesikhathi mina esaphila umkhulu wakhe nami ngisaphila wayese mina ngatshela umkhulu wakhe ukuthi engathi angebuye ngoba sasixabene khona ukusixabanisile. Ngempela washayiswa imoto washona kangabuya kusho lisalukwazi sisho ngomlomo wale ntombazane ehayizayo khona legcekeni. Usethi ke hayi ngoba egula lo thina esamphendula ukuthi akaphenduka iNazaretha ukuze ngilungisela lento ngoba la iNazaretha ikhona la kulungiswa khona lento. Uthi manje ke into edala manje senze kanje ingoba lo yilokho aqala ukunikela la ekhaya unikelela umene akayinikeleli into esamthumayo. Wathinta indaba enkulu ngoba kunesalukazi esisuka eGoli sisifonelile nje sathi abakithi bangibekela i-deadline asilona iNazaretha bathi woze ebuhleni uzonikela uzosinikelela ungasinikeleli sizokuthatha kuphoqe ukuthi sikhiphe emasentini ethu sila kule bus nje sikhuluma ngayo. Manje lento isho ivele ifakazelwa umuntu okhona la engisayom-interviewa nje manje nje okusho ukuthi lento isho ayisiyo amanga mshumayeli. Hawu ikhona la ekhathona into eyiningi usahambela le kude impela ngiyamdabulela ngoba ngenzeka abadala abakubade bafisa ukuthi akaphila. Manje ke-advice ngoba bathe akazobanikelela kuShembe mhlambe ke njengomshumayeli ke kwenziwa ukuthi unikela kusho abantu abadala sizingane thina siwuhlanganisile umnikelo ngoba bengenamali engenalo kodwa sazi sathi anikele ini. Mhlambe ke nosekhaya kusebeselapheka ukuthi makufika abakubo yini mhlambe indlela yokuqala angaqali ngento errong meke ukuthi abaspecifyanga ukuthi kumele enzeni. La kuleli bandla unikeli ngemali kuphela ngisho kuthiwa unayo ngisho isenti. Uma ufike nje legcekeni kwathiwa kuyasetshenzwa uhamba osebenza usunikelile. Ungenalo ngisho isenti. Kodwa uma kuukuthi uno10 rand kuthiwa uneshumi kuthiwa unalo lawo mandla sokunawo uyanikela ngawo ukuze abantu bakini babone ukuthi ubalalelile kwade bekutshela khona. Munikela uyayuthini kunikela abantu bakithi noma uthini ngizama ukuthola lapho ukuthi khona into specific noma kuba ukuthi nje uyanikela
abakini ungabanikeleli bodwa ukhumbule ukuthi umuntu unezibongo ezufo ngoba khona abantu bakubo ukhona abakomalume wakhe khona abakomalume kababa wakhe khona abakomalume kama wakhe lezi zibongo zinezikhwele ziphethe wena zonke zidinga ama uyinikelele uyinikelele zo4 noma kuthi uphethe 200 rand idinga leyo mali uyicaze uyinikelele kanjalo uma usuze wathunywa ibongo kusho simela nikele izibongo ezine mase kuva ukuthi sekuyobuya impendulo ngasikhathi sokuba bazobe sebebuyisa impendulo ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi uthi wena bekufika abantu bakini kanti kufika abakomalume yabona manje uzokushaya eceleni nasikhathi unikele labakini babuye sebebuya kabi la bade kuyibona ukuthi lithumile hayi lisenethi naso silaphile ke mshumane kusho ukuza kwethu la kwethu size na sabafana bendawo kusesibe sathola indaba enkulu sayobona indaba enkulu phezulu siyabonga nenkosi bedlakazi ibikhona uDuke sasikhona emgidini kabi okay nendaba enkulu izobe ikhona ke iphelele umamdala uphethe yonke imfundo iphelele yonke ihaba akakhohlanga ngokobani uthe nje angifuni ukuphende kwezeke iphutha elifanayo nazo ke siyabonga Indebenkulio. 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 Indebenkulio.